Ngikubingelele kwesinye isiqephu esimnandi #Fundimali. Igama lami nguNeliswa Ngwakacele. Namhlanje sikhuluma ngebank repossession, okusuke lapho khona imoto idliwa ngoba ingasakhokhelekanga ngendlela okuyiyona yona. Ukhumbuleke, amabhange awahlosile ukuthi ayidle imoto yakho. Ayafisa ukuthi wena uhlezi unemoto yakho, ubudlelane obuhle buqhubeke. Kodwa uma umuntu engakhokhi ngendlela, engabonisani nebhange, kungahamba kufike la khona imoto idliwa khona. Namhlanje ke sobheka ukuthi uma sekwenzeke njalo ke iziphi izinyathelo ongazithatha wena njengekhasimende. Ngesikhathi ke imoto ithathwa, ithathwe iyiswe kwi-storage, ilungiselela ukuthi iyodayiswa kwi-auction. Kuleyo period ke ingakafiki kwi-auction, usangakwazi imoto yakho ukuyithenga, kodwa kusuke sekumele uyithenge ngesamba esekumele uyithenge ngayo, hhayi ngama-installments noma isikweletu. Uma ke kulesi stage isamba ungenaso, isizothathwa imoto iyiswe kwi-auction. Angeke ngikuchazele ukuthi kwi-auction kuhamba kanjani. Uma ke usufika kwi-auction, imoto idayiselwe the highest bidder. Uma kuwukuthi lo muntu odayiselwe imoto ukhiphe inani elingaphansi kwenani lesikweletu, umehluko noma i-shortfall, i-difference le ekhokhayo izoya kumuntu lo obevele ekweleta imoto. Khumbuleke, kubalekile ukuthi ukhokhe i-shortfall ngoba uma ungayikhokhi, ibhange linalo ilungelo lokuthi beye enkantolo beyocela ukuthi ba-attach le shortfall kuma-assets akho onawo. Ngisho ngathiwa mhlambe uyadlula emhlabeni, iyo-attachwa kwi-estate eyobe isisele. Noma ke kungajwayelekile, kuyenzeka lapha nalapha uthola ukuthi imali noma inani imoto edayiswe ngalo lingaphezu kwenani lesikweletu. Esimene esinjalo ke ibhange liyakubuyisela ke manje le surplus, le mali eyengeziwe edayiswe ngayo imoto. Okunye ke okubalekile ukuthi ukukhumbule, uma uvelelwa inkinga uhluleka ukukhokhela imoto yakho, ungabaleki, ubambe ucingo ngoba zonke lezi zindleko zokumfuna umuntu bemtrace ukuthi kuphi nemoto ikuphi, efonela, kusetshenzwa, kuzothi uma imoto isidayiswa zifakwe lapho. Makuwukuthi imoto yakho idayiswe ngemali eright, awusatholi lutho ngoba sekuphinde kwa-edwa lezi zindleko akade zikhona bezama ukuthi utholakale. Uma ke unemibuzo ngesihloko sethu sanamhlanje sebank repo, uyakwazi ukuthi ushare i-comment noma ugijime uye laphana ka-WesBank Customer Care ukwazi ukuthi uthole usizo.